Igama lami nguNkosazana Ndoniyamanzi. Le channel lena ngiyenzele abantu abanobizo lezithunywa noma abantu abafuna ukwazi kangcono ukuthi isithunywa siyini. La kule channel ngizoyenza amavideo alandelayo. Ngizoyenza ivideo lapho ngichaza khona kabanzi ukuthi isithunywa kahle kahle siyini. Ngihambile ngaya kumthandazi wangitshela ukuthi nginesithunywa, or ngihambile enkonzweni yami bangitshela ukuthi nginalo bizo lesithunywa. Manje angi-understand Nkosazana Ndoniyamanzi ukuthi lesithunywa lesi kahle kahle siyini. Bese ngiyachaza ukuthi umuntu ubona ngaziphi izimpawu ukuthi unalo lo bizo lolu. Kwenye ivideo ngiyenze lokho. Amaphupho oba nawo mawumuntu noma umntwana wezithunywa amaphi na, bese ngiyawachaza ngimchazele wona ukuze nawe ubheke ukuthi hayi mani nginokuphupha lokhu naloku inkosazana Ndoniyamanzi ekubalayo la. Ngiyenze ivideo lapho engizochaza khona kabanzi ukuthi mawumntwana wezithunywa uphila impilo enjani kahle kahle, yini ebhekekile kuwe ukuthi kumele ukuthi uhamba ngaziphi izinyathelo mawumntwana wezithunywa, or kere uphila bophelo bo jwang ha o na le neo ya sethunya or ya lengelo la moya. Ngichaze ngomsebenzi wesithunywa ukuthi mawunobizo lesithunywa omuphi umsebenzi owenzayo. Ngikhulume ngezambatho ezigqoka abantwana bezithunywa. Ngikhulume ngezinto ezisetshenziswa abantu abanalo bizo. Basebenzisa ini ukukhonektha nesithunywa zabo? Ukuphi ukudla abakudlayo? Mawunesithunywa udla ukudla okunjani? Udla ukudla noma the way uthanda ngakhona, or uyenzani? Uphila yiphi impilo? Udla kanjani? Yizo izinto engizozichaza lana kule channel. Amakhandlela, mina bangitshele ukuthi ngisebenzise ikhandlela, ngichaze kabanzi ngawo amakhandlela nemibala yayo ukuthi ichaza ukuthini. Ngikhulume ngothando mawumntwana onesithunywa ukuthi mina njengomntwana wesithunywa Nkosazana Ndoniyamanzi ngivumelekile na ukuba sethandweni, or ngihlangabezana nama-challenges aso njengoba ngumntwana onalo bizo lwesithunywa. So ngiyacela, please subscribe to my channel and click on the notification bell so that mangiyenza ama-videos azoni-notifya. Like my videos and share nabanye, because kulo bizo lolu baningi abantu abanga-understand ukuthi manje njengoba sengazi ukuthi nginalo sithunywa, eyiphi impilo emele ngiyiphile na, mele ngiyenzeni, ngicala ngakuphi. So lana ngizochaza ngi-explainele abantwana abanezithunywa ukuthi okay, sengiyazi ukuthi nginesithunywa, manje what's next, yini emele ngiyenze ukuthi ngi-align nalesi sithunywa enginaso. Ngiyabonga. Thank you so much for watching my video. Ngiyanithanda bantwana bezithunywa.